Sanibonani nonke. Thank you all for coming. Thank you for your support. Babekazi, ngiyabonga kakhulu ngakho konke okwenzile ngale memorial service. Yonke into enhle ngiyibonga la. Ngiyabonga. Kahle hle le ndaba ye-memorial service bengingayizwisisi, actually bengingayifuni, bengingafuni ukuthi yenzeke, niyazi. Kodwa-ke nakho sesila. Grief is something else. Bengafuni ukuzalana ngoba bengiyibuza ukuthi how do you do it? How do you stand in front of people and say goodbye to your only child? I could not see myself doing it. Uthini ngeqanda lakho kuphela lo mntwana uzolivalelisa phambi kwabantu? Kodwa-ke ngicela ukunibonga ukuthi nikwazile ukufika nizobungaza uSibonelo nempilo yakhe ade iphila, nibonisa uthando. Engifuna ukusho kahle namhlanje ukuthi ngifuna ukuba honest nina. USibonelo ubenalo iside lakhe elibi, abanye benu bebengalazi, and ube nama-choices, nama-choices awenzile emhlabeni amabi, amabi kakhulu. Amanye ilawa amlidele ukuthi abe la ekhona namhlanje. Sibonelo ngimshilde kakhulu ey'ntweni ey'ningi, and like any mom would do, like umntanakho, umntanakho, siyabavikela abantwana bethu bengayiboni into e-wrong. Ngimshildile, uma yenza into ngimvikele, ngenze ngathi angiboni. Ukube le ngane ngikwazile ukuthi ngiyitshele amaqiniso, ngibe umama oqotho kuyona, ngoba ngiyisole the way ngiyisola ngakhona namhlanje. Asisukumeni njenge-community uma sibona umntwana ukuthi uyabheda, sikhuze. Let us do better for our kids. Enough is enough.